ngenxa zebalala mungebisa ngamagama unyukubisi nami ngumuntu safana nje ungishupha ungihlukumisa ngenxa zebalala mungebisa ngamagama unyukubisi. Sikubingelele sikwamukele mbukeli lapho ngasekhaya wesiya Viva TV 1 elami igama ngingo MC Pholobaso Andile wakwa Ngcobo. Sukela namhlanje ngibingelela wena othathele lithuba usibukela bukhoma sibonga kakhulu ngosinikeza lelo thuba siyakunxenxa siyanxusa ungalinga ukhohlwe please don't forget to subscribe please subscribe siyacela usubscribe njengamanje mhlawumbe uphesheya wezilwandle noma seAfrika enhlanayo noma ula ezantsi eningizimu Afrika noma nje ula kwaZulu Natal lazinze khona nathi eThekwini kwelika banana elami igama ngingu MC Pholobaso Andile wakwaNgcobo umfana wase NDW no divorce women no dogs wanted la kwelakithi asifuneki zona right gogo mkhulu mama bhuti sesingane encane Montoza namhlanje ngihleli nenqolobana la ngihleli nomuntu onolwazi olunzulu futhi olujulile obonayo ukuthi mhlasimbe kube asimsondezanga eduze bekukuningi esizokuluza udokotela ke sinaye la udokotela uGumede uzosichaza nabe ngokuthi masikhuluma ngodokotela uGumede sikhuluma ngobani kodwa kwamanje asikuphi ithuba sikubingelele dokotela sikwamukele kusiya Viva TV 1. Yebo ngiyanibingelela South Africa yonke ngibanyobeni Gumede isibongo dokotela uBanyobeni Gumede phansi kwamhlaba uyalingana kwakhuba lombiwe egcekeni dokotela kunjalo yebo kunjalo nihlala nalegcekeni hlala nalegcekeni kuzwakele man abanye behlala namadoda kunjalo dokotela ke singenise masikhuluma ngodokotela uBanyobeni Gumede sikhuluma ngobani sikhuluma ngaye nje impela udokotela uBanyobeni phansi kwamhlaba uyalingana endaweni yakwaSikhemelele. Isuka phi lento yakho yokwelapha isuka ngokungenwa idlozi ongeniwa ungenanga ingenwe idlozi okay laqina la ngifaka esikhupheni ngafunda impandi ngakwazi ukulapha umuntu ephila dokotela kuduma ukuthi kamhlaba uyalingana impela ikhona nje ekufana nokuthi isesigodlweni sobungoma noma isesigodlweni samakhambi noma isesigodlweni semithi ethi awusilandise kafishane ngabe ekhaya ukhona umunye usekwaba inyanga yebo ukhona umkhulu okay should lento yasi idlulela kuwe yase idlulela kimi yazafika kimi kuyasijabulisa kakhulu dokotela lokho ukuzwa qhamuka kuwe ake sikhulume kafishane ngemisebenzi udokotela ayenzayo kuze umbukele ngasekhaya athi mayithatha ipeni nephepha eshicilela ukuthi mina nayi into engizoyela kuGumede yebo okokuqala nje siyazenza igubhu zenhlanhla uma umuntu ofuna inhlanhla ungabe unesitolo ungabe unesupermarket ungaba yinani nje ngabe ithinta kodwa isigaba semali yebo okay igubhu kuphela udokotela azenzayo igubhu nje kuphela nempandi nje ekwazi ukuhlamba ngayo ikwazi ukuthi uthole imali futhi nohlango oluthile futhi esilufaka emzimbeni eliqondana nemali neminyaka emingaki dokotela ula ekulapheni sinabo 55 years ulapha nje dokotela ngabe uyawazi Otokoloshe angwazi umkhovu hayi angwazi Sadawan angisazi okay abafana nabangwazi ngaze nje impandi impandi nje inhlanhla nomuntu angabe ufuna umsebenzi uyawuthola noma ngabe ufuna noma unebhizinisi iyavuleka ibhizinisi dokotela uhlanganisa kanjani mawudidiyela igubhu zakho ngihlanganisa nje impandi nje yodwa ebese ngiphinda ngithola amafutha enhlanhla abomvu namafutha emhlakuva nojulwe inyosi zaphansi imbiwa phansi nenyosi impono nenyosi futhi
eziphuma isihlahleni yebo Dokotela ngabe izinto zenzayo ziyakuthikameza yini ukujola kwami nabantu besifazane? hayi ubunyanga buhlangane nabantu besifazane ubunyanga nje kodwa Sengisho ukuthi udokotela mangineza isigubhu ngabe sithi angithibe yini ekuyena ocansini ngesikhathi ngithanda ngaso. oh hayi kuyizilisela nje imithi lezo nsuku lezo noma ezo5 ungayi kumuntu wesifazane emveni kwalokho phele leso sigwebo leso salezo nsuku bese uyaqhubekela. Zithini izathu? Okuzilisela nje imithi njengento edlozi sisedlozini. Okay. Sihlonipha nje idlozi ukuthi ungathi ucatshiwe noma ugeziwe uphinde futhi ungene futhi ocansini yathikabezeka imithi. Okay. Isidoda somuntu wesilisa kwezakhe igubhu siyasebenza? Ayasebenza. Inyongo? Inyongo iyasebenza? Inyongo yenkukhu. Inyongo nje. Hayi inyongo ayisebenzi. Eyenkukhu? Hayi enkukhu ayisebenzi futhi nayo. Sebenza nje imithi nje ehlangane namafutha athile. Igazi lomuntu noma igazi lenkukhu? Igazi lomuntu nelenkukhu alisebenzi. Okay. Yeah. Okay. Uma unginikizile isigubhu usho yini uthi angilinde isikhathi esingakanani ngingahlabi la ekhaya? Hayi uyahlaba nje ukhululeke. Makwenzeka ngithola into enjalo kwelinye lephephandaba kuthiwa udokotela thizeni unikeze umuntu isigubhu wasithi akangahlabi iminyaka emihlanu. Mhlasimbe dokotela endaweni enjalo kusiphephisa sababukeli ngoba nje ubulana nje uyinqolobana fanele ezinye izinto sizilalele kwabadala kulaphi ukusidodisa. Ikhono amakhono ashiyene thina singabalaphi. Amakhono ashiyene engabalaphi nalowo nekhono lakhe nalowo nekhono lakhe. Angifuni kakhulu ukugxeka. Angifuni kakhulu ukugxeka kodwa ayi izinto enjalo njengami ngiyazigwema. Yebo. Mangase kuthi uyafa kusasa dokotela. Uyashona. Yebo. Sokunezile isigubhu. Thini iluleko? Hayi iluleko njengesami nje isigubhu asithikabezi lutho ekhaya noma kulowo muntu okusuke sithathile nje kimi. Asithi akuna sigubhu futhi engcwatshwa naso futhi akakho umntwana ozolala kabi phakathi egcekeni ngoba ngifaka izinto ezingamafutha noma ezinkinga phakathi noma engazazi. Ngifaka izinto engizaziyo ukuthi noma ngabe sengihambile emhlabeni izingabe ithikameze emakhaya. Isho soshonile ngingaqhubeka ngibe nemali. Ngisho sengishonile ungaqhubeka wena ube nemali. Okay. Ufake lamafutha vele kusuke ngikulayele wona ukuthi ifaka amafutha kanje uqhubeke futhi usebenze. Yini efanele ngibone ngayo noma ekufanele ngithi na kanjani udokotela lento ayisho yiyona angigijime ngize kuwena. Mhlawumbe ungamluleka uthini umbukele ekhaya ukumqinisa idolo ukuthi uzoyifica lento ekhuluma ngayo. Ngaluleka ukuthi izinto engikhuluma ngazo ezikhona namanje ekhaya. Yebo. Ukuthi umbukeli nje uma enesifiso angafika abuke. Izinto ezikhona phakathi egcekeni ekhaya. Okay. Okay. Dokotela awusilandisi kafishane ke manje. Sikhona nesigubhu somendo. Isigubhu somendo hayi mina ngisenzi isigubhu somendo. Kungani? Nginempandi nje eyomendo. Okay. Silandisi kafishane ngayo. Umganiselwa. Wenzani? Umganiselo uyawuthatha umganiselo ngoba ngisho kugezweni umuntu mangawufuni amangawuthola umendo siyawufaka umganiselo ukuze agana afake iringa shade kukhula ikhaya. Wamsebenza ngomganiselo nje uqanda ukuthi emva kwesikhathi singanani mhlambe ngabe seshadile. Kungaba inyanga ezimbili emveni kwalokho soganile. Hayi bodokotela. Ngiyakutshela. Uthi nje wamuthi 1-2 ngomganiselo uyashela uyashela uba uqonye elontsho ahambe yogana afake iringa. Abafuna umendo uthabeze ku. Abafuna umendo ngithabeze kimi. Uzobafaka umganiselo. Yebo. Uyubize kangakanani dokotela la kumganiselo? Umganiselo u2.5. 2500 unikeza umuntu sofa silahlayo. Yebo.
bese la igroup zakho ke ezisebenza ngenhlanhla ezisebenza ngokuthi zifaka abantu emabhizinisini nje obuchazile nokwakha ukuthi amathenda bewathole izitolo edlondlobale siqala kumalini kanjalo kanjalo siqala nje ku 8000 esokuqala so 8000 esokuqala yebo okay senzani leso scoop leso sivula nje umsebenzi wemali noma ngabe nesitolo supermarket amathende izinto enjalo esesibili sithi 15000 yeah senzani lehlukile kulesi kuya ngokuthi ufake nani siyawenza umehluko leso kakhulu lesi sika 15000 okay yeah siyawenza kakhulu umehluko usishiyana ngamandla shiyana ngamandla sikhona isilandela leso hayi sesiyagcina leso okay unegroup ushuthe ezimbili ngenza nje mina igroup ezimbili esodwa sika 8500 esesibili siyenza 15000 okay yeah okay Dokotela ngabe unayo iproduct oyidayisayo hayi ayikho engiyidayisayo la edlozini kuyakhuthaza ukudayisa hayi abanye kuyakhuthaza kodwa njengami hayi okay akungiholi kahle okay ukudayisa umuntu onesilonda esibhibhayo uyamsiza ngiyamsiza umuntu onesilonda esibhibhayo singapholi uye wenze njani Doda njengami nje kunomuthi omunye enguxebulayo nje ngugayi nguhlanganise nesinye isilwana nesinye isilwana esikhona nje emakhaya ehlazini sihleze sikhona umalina nje siyatholakala ekuyiso esibulala ngoba size sibhibhe nje vele kusuke kunenune la phakathi edlayo okay manje ukuze vele uyibambe lenune phakathi kufuna usebenzise lesihlahla nalenunu ebese lensizi uyigcobe nalensizi nojulo einyosi bese uyagcoba ngalesikhathi sithi lenunu le phakathi izama ukukhotha lesilo sifile sengiqobile njalo Dokotela kunomuntu ekufuna ungibulalilela icustomer lifika lizosho kanjalo esigodlweni kuye kumiswe kanjani hayi anginawo umuntu okubulala anginawo umuntu uphendula kanjalo nje Doda hayi anginawo umuntu okubulala Dokotela nginomuntu okuphilisa nje lo ngihluphayo ngimenze njani lo ngihluphayo so ngadlulela phambili kwabanye mina nje hayi anginawo umuntu okubulala uyakinyeka ebusuku ubanjwa izibhoki hayi loyo ke ukhona loyo uyumlelele kanjani umuntu lo ngiyamthatha lo ngumisa entabeni ngiyosilahla isilwane sengibuya naye ke sengiyamfutha ngimenza sengiyamqinisa ngisivale singaphindi sibuye kunenkinga la ekhaya Doda sashona lo mfowethu siyazi wabulawa ubani manje sebephinde babulala udadewethu ngibabona bukhoma ngifuna ungicuphele yebo uyakwenza ngiyavala nje mina la ekhaya naselibeni lakhe uyakwazi ukucupha Doda ngiyakwazi ukucupha mina uyukubiza ngamalini ubulale ngakwazi yebo uyukubiza ngamalini u10000 yebo umvuzo soubona emva kwesikhathi singanani ukuthi hayi ke yabe bebulala umfowethu sebemlandela hayi lokho ke impela kuba inyanga eyodwa nje inyanga eyodwa nje sekuyabonakala ngiqekezelwe izolo ngilekelela Doda kuye kwenzeke njani entweni njani hayi mawuqekezelwe ke sekufuna ngiyalapha ya ekade beqekeza khona ufike ke mina ngiqondana nalezi ndawo bekade bemikuzo yebo okay sengithatha amabutho ngithatha ke zonke insizwe zami ngithatha amabutho wami akwazi ukulanda laba abantu ekusuke bonile la kule ndawo unawo amabutho akhona amabutho awakho kuphela noma uyabenzela nabo hayi ngiyabenzela nabanye abantu awulandise kafishane ngebutho Doda kunamabutho vele ahlalayo nasegujini umuntu mayithi awufuna nje amabutho ngiyamenzela agcwala isigubhu ahambe nawo okay yini umsebenzi wawo amabutho ayakwazi ukuthi noma ngathiwa nje kunenkomo ezikulahlekele
noma kunezimbuzi abafike bayitshontsha ufike ukhulume nawo la esibayeni akwazi ukuhamba landela abantu ababuyisa. Indlela yokukhuluma namabutho injani Dodela? Fanele ukhulume ngathi uyikhulumela nobra bakhe madoda ake nithishwe noma ukhuluma nawo nje esigodini kuqala ukuthi la sesinenkinga la ufuna nisilekelele madoda. Sidahlekelwe inkomo noma imbuzi noma iredo noma iTV noma yini nje ngabe ilahlekile noma kunomuntu owadukayo segula akafuni ukubuya noma umuntu umzana noma unkosikazi udukile akwazi ukumletha ambuyisa sela. Lona ke omane wathi uhleli kanje wasuka omane waphihliza iwindi lemoto yakho ngetshe. Hayi lawo ke sesiyakwazi ke lapho nakhona. Ubesho kufuna ukuthi ubesho wena baphihlize iwindi lakho lemoto ukuthi lo muntu bemi kuphi noma imoto beyigijima noma beyithini. Kanje asithi ibhakele egcekeni. Ibhakele egcekeni. Bese manje suka phangi kwakhe ethi ngiyagcwalisela. Eliphihlize. Unayo indlela ongalekelela ngayo. Into esisizayo unyawo uvele lapha kusuke emikhona. La bekumkhona yena. Yebo sithatha isicathulo noma unyawo. Sikhulumisa amabutho. Ukuthi nawu umonakalo mabutho. Na umonakalo uvelile. Uyakwazi ukuthi amabutho ahamba ekuye. Ayomenza khona. Dokotela. Hayi masiza lapha amabutho omkhulu. Yebo. Asiza lapho. Aphethe ihlango noma aphethe ice cream nje ngathi hayi aphethe ihlango impela. Aphethe ihlango. Uthe imalini amabutho akho Dodela? Amabutho yami enza 6500. Unikeza umuntu ibutho. Ofuna ukuhlola uma efuna ukuhlola ngawo noma izizwe. Efuna naye kubo Dodela ohlola. Kuyadependa ke lapho. Khona ufuna ukuhlola kwesinye isikhathi ufuna ukuhlola nje esontweni. Ufuna ukuhlola kwesinye isikhathi uthatha isikhwama. Kwehlukene. Okay. Lo ufuna ukuhlola nje wabe sathe wahlangana nawe ekutshena indaba zakho. Yebo. Simbiza ngani yamenza naye? Siyamenza naye. Kwebiza malini lo? Siyamenza naye. Uma efuna ukuhlola nje esontweni noma nje nihlangana nje. Hayi. Lonke sithathu 8500. Ngihlola emva kwesikhathi singanani Dodela? Nyanga ezimbili. Siyamenza umuntu. Uhlala kwakho? Kungaba ukuthi kwesinye isikhathi unaso yini isikhathi sokuhlala kwami akasebenzi noma uyasebenza kuyadependa. Kodwa wena ufuna inyanga ezimbili ukuze ahlole inyanga ezimbili yawuzeke. Ivuselelwa kanjani le nto? Leta ivuselela njengegobongo lakhona inegobongo lakhona. Okay. Ngifuna umuthi okuthandanisa abafazi. Bawu4 manje. Yabathanda bonke ngifuna bezwane bese ke bebe sithembu sami. Yebo. Hayi kunomuthi futhi siusebenzisayo. Uyakwenza lokho? Ngiyakwenza lokho. Dodela unzima. Siyakwenza lokho. Ama prize niwaxoxa phi ke esikolweni? Ama prize yakho nosiwaxoxa esikolweni akaxoxa nje. Okay. Dokotela uthi noma ubani ontshontshelwe izinto zakhe mayefike kureportela ziyabuya. Emva kwesikhathi ngana. Kuba amaviki amabili. In 2 weeks uzobona umuntu esengathi uyaxolisa. Sozoxolisa. Uthe ikhuphu zakho zidla umhlakuva? Yebo. Umpolo? Yebo. Nani Doda? Nojulwe inyosi. Inyosi zaphansi lezi sesihlahleni. Hayi izwakele Dokotela sikhi inombolo ba. Yebo. 072 69 519 22 asiphinde futhi 072 69 519 22. Dokotela sibonga kakhulu kuba kanye nawe Nkosi kubusise. Thank you. Siyabonga. Ungabe udinga isikhiye sokuthola umsebenzi? Ungasakhathazeki. Thintana nesikhungo sokufundela ukushayela amachuno driving solution. Banohlelo oluhle lokufundisa ukushayela futhi abambe eqolo nezi.
Kanti iningi labantu bathanda ukuthi amacuno driving solution adume ngemiphumela emihle. Ungabathinta kule number 071 317 2196. Ngiyiphinde 071 317 2196.